Siyeza isikhathi sami, mpumelelo ngizoyibona ngamehlo. Ithatha samsamo limponsa emnyango, thatha semnyango limponsa emsamo. Nami siyeza isikhathi sami, mpumelelo ngizoyibona ngamehlo. Ngizoyibona ngamehlo, ngizoyibona ngamehlo, ngizoyibona ngamehlo, ngizoyibona ngamehlo, Ngizoyibona ngamehlo. ngizoyibona ngamehlo, Ngizoyibona ngamehlo. ngizoyibona Ngizoyibona ngamehlo. Emagameni amathathu le-Afrika nencindezelo nobuhlungu kusukela komkhulu ukwehlela kubazukulu anxebukwele amagxolo esihlahla esisenhliziyweni ashukulwa yimisebenzi yomphefumulo. Singcolile sesabeka isiziba sale nhliziyo, uphahla lethemba laqala labhidlika, waqala wantshontsha usunesono. Kodwa kungcono nokuqhatha usizi emana kusizi uma ungasebenzi, ngoba nasemndenini yenqaba inhlonipho nalento yenza ayibizwa ngesipho. Uma ngakufakela imali ngapho usungumzali, ngingadideki nami anginamali, nezingubo engiyigqokile isivalo nje sokugqiba usizi lakithi. Buka wesintu kade siphusha siphandla umakhelwane nothandazi, kodwa uhleze nemali. Sure. Kodwa impumelelo Safa sibhekile uzofela uPaul, basihlelela umhlaba behlezi itafula. Bonke barayithi, ingane ziyakhula, ezethu ziyaphela, bayajabula. Kwanzima kwamhlaba, ngiyakutshela, ey. Sibindi siyavutha kwephepha, ey. Sinqanda amashinga ngegeja, ey. Sidlala belungu besiqeda, ey. Sidlala belungu besiqeda, siyavuma. Benza ithezi ngathi sithule siyabuka. Basiqeda ngezifo sekhala nesililo. Mndeni iyaphela, basiphuca nobuciko. Ngqondo ivaliwe, imicabango iyavinjwa. Basifida utshani kodwa basibiza ngezinja. Basenza ibhari ngoba sigcwele amasiko. Ubuhlungu siyakhala, nzima ukwenza.